Nibhizi nenza ngathi nikhulumela lezi ngane ukuthi kudlalwa ngazo kuleli bandla kanjani kanjani, kanti anikhulumeli zona iy'ngane. Lezi iy'ngane nifuna zize kini nidlale ngazo, niy'mithise, ningondli, ningahlawuli, ningay'loboli, niy'shiye nje zisotakwini nje lokukhulisa iy'ngane ey'ngenababa. Yilo nto nje niyifunayo ngoba nikhuluma kangaka. Hhayi, ayikho into etheni. Mina nje ngeke ngize ngiqale ngithi ngikhulumela lezi ngane ngoba le nto eyenzeka kuleliya bandla mina ngikhonzi khona, angiyazi ukuthi inqubo yakhona ihamba ifikephi kuze kufike lapho ingane ithathwa khona, ingane inayo ni-choice noma kukanjani. Angilwazi uhlelo lakhona. Kungamele ngenze i-research before ngiphawule ngale nto, kodwa nina nje siyakubona lokho okwini.